Kanjani lo? Wena ucabanga ukuthi mina ngibiza ngihamba. Hey, hey, isikhwama sami ngithinta. Ngithinta ngabe isikhwama sami. Ucabanga ukuthi kuyadlala. Lapha sesidivosa lapha wena tata kwakho nami ngitata kwami. Divorce lo bani wathatha lawo makhathi mbuzi. Lalela. Ngithi ngathatha lawo yini? Mina ngafika lapha emzini la ngade ngento eziningi kwadliwa imali zami. Uthenga ngithi bayithenga ngathi. Lento isikhwama sami lesi thatha amathaya akho la ukhathi. Amatayani ngoba imoto asithathengisa. Amathaya ngawakho ngangithatha amathaya la uhambe phela. Lalela lapha. Imoto ngoba seyadliwa imali yakhona manje sekuthiwa ngithela amataya. Lalela lapha. Lalela la uyehluleka ukuphatha lento makhathi mbuzi. Uyangizwa? Hayi, manje Wathi kimi wena eyami imali idliwe. Wena eyakho izabhadala irenti. Khathesi usuhlulekile impahla zigcwele phansi ususithi uthatha impahla ngezibabani impahla zakho uzathatha. Hayi wena gogo, yazi mina ngifuna ukuthi kunyeza amataya ngiyazihambela namataya. Ngifuna bakuyekezele thatha imithaqane yakho okunye nakho. Okunye kwakhona yikho gogo. Thatha lokho hayi. Mana, Hayi. Hey, nyamatana. Hey, kwenza. Uzangilimaza. Abantu abadala bakhona Ungikhangele phakathi ngokudla. Hayi gogo, kakhulu. Uba yini? Wena ingena indaba yakho wena ayaqale lapha. Hayi, lalela mntana. Yena lokho kana ngicabanga ukuthi ngidlala. Thatha lokho. Phuma. Ngeke nahambe mani makhathi mbuzi. Wakuyekekela. Ubuye lapho uzothi uma sihlalisana lapho sihlalisana sibadala kangaka uhluleka ukubhadala irenti lapho. Sala. Uhambe maye Hamba sala. ngisho ibhathi egcina intwala lapha. Uphendula abantu. Angiphendula makhathi mbuzi. Hayi Uphendula abantu.